La sinenkinga ethi mayifane njalo masiphupha. Sinokuphupha ikusasa uma uvuka kusangayizolo kanti ingane. Kungani thina abanye uma ngabe silele singavezelwa amaphupho ethu kanti ungane. Kunamaphupho ayelezeleze anokuhalisela ngempilo engcono kepha uvuka kusafana kanti ingane. Kungani thina abanye sinokuphupha sinabazali bethu kepha masivuka sivuka abazali bethu bengekho kanti ingane. Namhlanje thina sinokuphupha singconywana empilweni sinemsebenzi siyenzayo kepha uma sivuka ayikho kwayona lo msebenzi kanti ingane. Kanti thina abanye sinokuphupha siluzwe ilokho esitshena ukuthi sinakho noma lokho esinakho sithi makuvuka sivuka kusakhona lokho kuthanda ukuba ngconywana ngoba impilo nayo impilo ayisenzi thina abanye abantu sibe ngconywana emoyeni kepha kunalokho thina iyasicindezela akanishoni. Kanti ingane thina abanye sinokuhlupheka okunaphakade kanti ingane. Ingane zomntakabani zidla izambane likabonde thina sigcina ngokulizwa kanti ingane. Kungani impilo ingabi ngconywana la kuthina kanti ingane ikhuluma nawe. Abanye bayalezeleze beshona bevumbuluka bethi bafuna ukwazi ngempilo yabo kepha kuvele kufanele labo gobela abagcwele izwe bonke sebesho lizwi linye bonke bathi kumele ugezwe ngani kwayona imali yokuthola lezo zinto ezifunakalayo ingekho tshena ninake. Kungani impilo ingafuni ukuba ngconywana sonke silwela impilo engcono kanti ke akenishoni.